Sanibona niyakotuka ngithi? Angithi niyakotuka? Bayangiziba. Hambani kulethe manje. Banilindile emakhaya. Ngawavundulula mina myself. Yabo. Bavundulwa wona ePantown. ePantown ngawavundulula bephika belicashisile iforeigner ngaphakathi. Namhlanje bayagoloza usivuleke lapha endlini. Kodwa nabo ufakazi sikutholayo. Ngiyanda indawo osifazana Ngawusile building nobethi ayibulonga la isibhedlela. Kwakudala abantu phela wasiyanga phakathi. Masokhumbula njalo. Hayi amaphoyisa akayimele eceleni nje amaphoyisa akayimele eceleni awayingeni amaphoyisa nje ayimele eceleni why interfere with me kumela ngawo abantu abanjani hayi kuzokhuma kanje ukubona nje la kusho ukuthi ke zonke izinto zabo ke wonke uhunga yonke izinto bayigcina khona la sona store room sakhona lesi bese ukuthi la ngaphezulu ke yidla bakala kuyona naba bakhuluma la bangafuna umphumela obala ukuthi yini enye abayiphathayo abantu bala basenzele ima akaze kuphume umuntu la amaphoyisa ade belemile egate bavalele mpo yini abayivalele yini abayivalele komani waba khona yazi bayakhuluma manje la bakhona abantu la amaphoyisa ade belethe la bana kuphume khuluma la umuntu la and akaza aphume lo mama lo nami ngilibonile manje basaphuma lesifikile yini bakhona abantu la ngaphakathi